Welcome back kulolu hlelo lasithi khona KZN News kamla edinqabo kanti ngino captain namhlanje suka lapha eMtuba ubaba uHlabisa siyabheka nje ukusebenza kwamaphoyisa kakhulukazi eMtuba ngesimanga sokusezinto ezinhleke abazitholayo ukubonana ukuthi basebenza kahle bebambene balo nogebengu emphakathini okungayinto enhle siyibone yenzeka nakwezinye indawo eziningi ezingeke sayimentionayo kodwa nje okunye sifisa ukubheka la nokuqaphelisana kuyasiza kakhulu izinto azishoyo ukuthi ke kube khona iso kakhulu kungabi nobudedengu eyintweni eningi ugcine usuyi victim yalesi simo sokubhekana nazo okunye sifisa ukubheka la captain ilezi impahla ezithengwayo mhlawumbe bantshontshile kwakho mokutshontshwa bese beyathenga ngamazwi there always be idemand uma kunabantu abazothenga ukuthi lezi impahla ezithengwayo iyiphi indlela yokulungisa leso simo leso ngoba kunempahla eziningi ezidayiswayo zobugebengu abantu abayithengayo ngalo ukuthi ke bamemeza ukuthi hayibo nakonakala impahla zakwasibani lezi into enjengalezo. Lapho siyaxwayisa futhi kakhulu singamaphoyisa nje kakhulukazi aseMtuba noma ase-South Africa sisonke ngoba naleli thuba nje silithola ku-provincial commissioner wethu uLanga ukuthi silisebenzise sikwazi ukumaketha amaphoyisa ungalokhu kuthiwa wenza ilutho njengoba nje athi ukhuluma ngomseshi ovelele uphumela la kwi-province yakithi eKZN kusho ukuthi kwi-South Africa yonke siyambonga nje ukuthi avelele uCaptain Makhunga ekusolveni ekuxazululeni amacala kusho ukuthi ke kulezi impahla lezi kuyasikhathaza kakhulu ngoba abantu obethembile abakhulile uyothenga iTV enganini ngama imazwi uyayikhuthaza lengane ukuthi ayingafundi ngoba iyazi ukuthi mangiphinde nganakhuza hayi ngizoyithola sizowathola ama-TV kalula wena ufuna ukuthenga izinto very cheap kodwa kukhona umuntu oyisebenzele kanzima so lokho nje siyakugxeka kakhulu ukuthi umphakathi ake uye ezitolo khona nento ejwayele usho uhulumeni ethi proudly South Africa okwesiyithandeni into zethu futhi inhle into osuke uyisebenzele wena iyisithukuthuku sakho hayi bese uyothenga into uhamba uthenga into emgwaqeni kanti zikhona izitolo zakhona engathi noma leyo nto kubonakala ukuthi inephutha ine-fault uhambe uye kuzo manje uyakhala umuntu ngapha wena udlala iTV udlala iTV yomuntu uyajabula ukuthi ngiyithenga ngo-500 kubafana okwekuyeke manje ukuba abafana sicela ukuthi abantu kwebebe amadoda ngoba mama kuzala uyakuthiwa kuzelwa indoda lokhu kusho leli gama elithi boy ukuthi kuzelwa abafana ngicabanga yonke into kuthiwa ithengwa kubafana uyayibona ukuthi ayilungile le siyagxeka kakhulu ukuthi abantu cha kwebeyeke ukuthenga ikakhulukazi khona amanye amacala amasha afikile lamacala okuthenga imoto ngizothi online uthi nje ubone imoto ephepheni uzohamba uyofona futhi ke bavele beyishuthe ke ke senizobonaka leli nanti igarage zinhle nezimoto lapha hayi ungaxhumana nosibani bese besho ukuthi hayi sizokudeliverla ke imoto wena deposit imali khona nje omunye uzocisha uhleke mawubuka ngendlela okwenzeka khona omunye abake baze bamzwela bathi akafake ube ku-32,000 basothi hayi sizokuphulela u-2,000 mawuzoyikhokha nje uvele ukhokhe cash wavele wahamba wayodeposita naye account yonke into yayingena imali hayi imoto sokudeliver ungafunanga imininingwane eminingi cha bafuna imininingwane eminingi bafuna imali bakutshela ukuthi nanti igarage nomuntu lo yabona isidingo ukuthi ngoba ungathi ngiya-afford ukuthenga akwengisale ngiyifaka le mali ukuze ngisheshe ngithole imoto bakuthumelela impela nangeselula uyayibona uyinhle le moto kakhulukazi namakhumbi nje baye bewaveza inhle uyibona ukuthi nansi isendaweni ethile konke kubhaliwe ngisho iy'nombolo zakhona zonke izinto kodwa ekugcineni sebezoyideliver hayi ke bese uthi hayi uthumela imali yokudeliver ke manje
hayi faka 4,000 umuntu awufaki 4,000 phezu kwaleyo mali hayi ke sohlangana endaweni ethile ngosuku oluthile awu uyolinda ke lutho ukufika ke manje abantu abasafiki usuqala ukufona ke uthi ufonela imanagers zakhona ufonela lezi inombolo lezi bezivela la hawu seziyaringa nje ayisaphendulwa umuntu amacala angazi umsakazi mangakutshela amacala akulesa stage sethu hayibo avuliwe abantu nje abathenge nje online bathenga imoto ikakhulukazi online bese kuba ke nalabo ke phela ke khona la beyitokofela ke ethi umuntu uzokuzalisela imali angithi ilamacala ama-theft ogcina manje engasavikeleki ngoba adalwa abantu abaneyivumelwano hayi uzongikhulisela imali izozala imali ibuyisizele nansi akasayilethike imali yakho uzumnika isamba ayisazala imali usuyakhala uzubuya uzokhalela amaphoyisa Kapteni kuloko kusho ngikhumbuza nje la kunyaka odlule ngeke ngabona nasemaphepheni nje amaningi ama cases abantu abatshontshela imali zabo sesitokfela maningi kakhulu ungathi akungeni kubantu ukuthi benze izinto ngendlela eright kubanje oyedwa mhlawumbe bengaphakathi ozothi ubalekile omunye uzothi ushayiwe kodwa wasekuthatha imali umuntu uyabheka it's an internal draw bullet benolwazi la yonke lento yaplana yaqedwa sengiyayibuka ukuthi kunento ezodinga ukuthi iyenziwe noma ikhulunywe kulabantu abadlala itokfela ngoba ama case akhona every year ngiyabonga nje kakhulu uma uveza lokho mncwangu ngoba iyona into ekhathaza kakhulu ma ufika emaphoyiseni ubona ama-stage ama-theft ama-fraud amacala enzeka nje ngobudedengu abantu bayavumelana ngezinto ezithile akhona amabhenki abantu nje abaye emabhenki befaka imali yabo bayigcinele benze lezo yitokufela zabo kodwa through eyinhlakeni eyifanele nesemthethweni uhulumeni azaziyo ongathi noma ucomplain ngento la uhulumeni azokwazi cha lokhu vese iorganization yami lokule baba elokugcina lapho angibonge kakhulu kuyila ku1 KZN kulombukiso wethu bhanya ohamba ufinyelele wonke umhlaba sithi nje amaphoyisa asemtuba ayimisele kakhulu ukusebenza nomphakathi futhi siyacela umphakathi ulethe ulwazi onalo ngoba asikholelwa thina ukuthi kunecala elenzeka kungekho umuntu lonke icala kuze kuthiwa utshani buyakhuluma nje lonke icala elenzeka ukhona osuke khona uNkulunkulu usuke ebuka alethe umuntu ozobona leso sigameko abantu abawabika amacala nawo okushaya ama-domestic abawalethe ngoba ayingozi kakhulu nanoma yiluphi uhlobo ke lwecala abantu abalibiki ngekhohla amacala ama-rape bakwethu iy'ngane ey'ncane sicela ukuthi aziye ema-crash zibe nababheki hhayi kulokuthi iy'ngane isele zodwa isele nomalume cha ngoba bonke abantu sebasebenza bakwethu siyacela lokho ngomoya kaNkulunkulu nokuthi-ke abantu utshwala bebenciphise phela so ngathi bengaqala bedle behambe beyophuzela ey'ndaweni ey'fanele hhayi umuntu aphuze noma aphi nje ngoba yena ukhululekile wavota yena ophuzela emgwaqeni uma eseshayiswe imoto kudingeka iphoyisa usayitsheni lapho ungena emotini uyithenge ngemali yakhe phela udakiwe kufuneka iphoyisa lapho ngama emazi u-involve uhulumeni uhulumeni asumsebenziseni nje ngendlela okuyiyona yona nathi sizame ukuyiphatha kahle siyibheheve kahle singabantu base-Afrika. Siyabonga Kapteni kakhulu sinifisela impumelelo siyafisa ukuthi-ke ngathi nje lokho nikwenza niqhubeke njalo nozakwenu nomphakathi futhi waseMtuba ubambisane kahle nani kanjalo nakwezinye iy'ndawo bokumnandi sindawonye sophinda sibonana ngokuzayo la sithi khona nge-KZN News Talk kanye nawe siyathokoza kakhulu siyabonga